Ja? Mfethu mayithini? Mfethu. Ngisakusalile isidumbu yethu. Sho. Ngithi mina Isimoya mfethu. mfethu mina sisithole isimanga mfethu. Mfethu. Wena sihlani sile imali engango-2 clip lapho. Khona uThuklipa mfethu. Sifuna ukuthenga Mfethu isibonisa. hawu. La ngisathulakele mfethu yazi. Kodwa phela njengoba ngisho ukuthi ngiyakukhomba mfethu kodwa ngiyazi uzogcina uhlalisile mfethu. Sibhamu sadinga simajibule nigga. Mani. Yes wena oh. Yes, shayisa la. Hayibo. Yimini o. Hayi mfethu mshana. Yini wena mangikubizwa ngeza? Mfethu ngiyaxolisa mfethu ngiyacela mfethu ungangikwazi mfethu mama mfethu. Mfethu yazi mfethu ngiqeda Fake la. mfethu screen message mfethu. Ungachazi except mash shiya la kophathi mash sek yabashitha wemali incwadi wa Bangibamba inkunzi mfethu. Kubamba inkunzi manje. Mfethu yazi ngiyasambela mfethu kamnandi ngiyasambela mfethu. Ngibuye olanda ifoni yami ngiphuca ifoni mfethu. Uphethe yena nombese mfethu. Kubanje inkunzi kombese uyisilima boy. Mfethu. Sho, umbonile lapha mude mfethu. Ngathi mfethu umnyamana mfethu. Uzacile nje. Usacile mfethu. Masaladi ngamalo osihlama lo yakuthini? Asambe sekuyena futhi. Mfethu uzoyithola nje ifoni yami. Mangayithoza ufika elanjeni. Asenganje bra manginika leli hlazi. Ayimisela le mpahla. Sure. Shanga uplan. Yeah. Good time to do face. Shisho ufisa ifona impahla. Good time futhi ngidinga nepahla le baningi osidumbu la ngaphandle face 7 days. Oga ufisa. Songa uzamlisa so ngifuna ngiyise. Ngizogcwala aqondile lo mdalela wona. Ukhethani ispin kick noma imbibizane igwala noma impama ehamba nesitembe emhlane ukhethani itirizi ebonisa inzululwane noma ibhomu noma igqomo ezokwenza ube mfishane ukhethani ispin kick noma imbibizane igwala Ajani Ungithe izolo chom hayibo ungangitsheni ngalo engathi useyangibhanga Ihey Buyise uyitshena usemathandweni ngathi cha ulwaxa nje Kahleke phela mngani umona wani phela wena chongwa phela wena zolo lokhu busemathandweni Awusekho wena manje emathandweni sebekulaxazile sino somngani Ayi mngani asithi ishiyi ngapha esitolo ngikuthele ephuma njengoba ngiyabona ngathi usuyashisela Kodwa ngishisa kodwa semesihalela Hayi asazi tho Isambe nje Bese umuntu akabhemene futhi seyebuya inkanyezi phezulu kuwa nje kusidana imali kanjani Face yakutshena mama saladi naba labantu bethi abadala uzatha basha sibeya basha Ketho wangisiyakhaya Wayisilima manje wena indaba wena musukuba isilima thatha ifoni 5/10 man Sangishango nayo udirekile into tofethu mshana ophula kancane yazi le phone le mayizoba imali encane kanjani ngiyasabhema nakho yazini 60-40% ayikwazisi macayeni mjabo Mfethu zwile ukuthi amaraza hlupha kanjani ha umapha amaraza umasarati nempitshi zakhe ubona labade beqhumisa isibhamu izolo yazi mfethu uqinisile ngoba usilenda izolo bambamba inkunzi kuphi lapha phezulu ngasesimokazi
Shuthi uMasaladi basazoboshwa. Hayi ngeke baboshwa bazofa. Eqinisile mfethu uma isigebengu uyashona. Vele ngikho uma uyafika. Asambeni mfethu vele ngilandela. Baba vuka yabona hayi baba ke baba bo khona lo mmeso lapha ekitchen baba lo mngaka baba yabo kudingeka wona ungumqoqo yini bana bakwenzeni unale nyoni ekuthiwa uMasaladi efikile kuzacile kude uMasaladi yini lelo shebo sintona lesi hawu baba umazi uMasaladi lo sanda kufika nje udume ngobugebengu hayi baba ngeke nawe usazokubamba lo inyoni le baba bo inyoni manje lo mfana ukwenzeni hey baba hey Kwenzakala nje endlini umsindo wale nganga niza ngiqhamukeleza. Angiwa nje ngizwana nomsindo wenu. umfo wakho lo mncane sebembambe inkunzi Uba manje lo sekubamba inkunzi. Sobanjwe inkunzi wena. Yefethu sasinomfana omnyamana uMasaladi uhlala ngala. Uba manje uMasaladi. Unyupha wangala. Usobanje inkunzi. Ushela niphume. Ungilathele manje. Ayijabo. Masaladi wakho le yabona nje igebengu zamanje sekukhona uMasaladi ishebo zanzo nalezi yazi bosefana Nasisishina Jesi sicosha lapha into encane. Lawo aziyazi nje. Ngiyayithandela phela la kwena. Nami ngiyayithandela. Nawo ngiyazi nje sami ngiyana encane. Ngazi ufana neKentucky ngathi ngakuluma. Unamashaya. Asisishiye phela la Iron Sami. Azokuhlalisa ka yabo akhe kushukuvele wethu Awazi muhle umuntu wakhe. Ni right bafethu. Ngayi bafethu siyasibona nje ukuthi right. Kunabo cheese bengiziva. Ndabuko wena fusa letha la phone letha la phone ngalili pipes kanjani hayibo efethu iphone ekade ngikutshela wena madlebe embozi Yefethu thatha lo muntu mashe nathi. khumula leli washo wena khumula Me no part kapethu. Angihamba ngabathathe singathi bangakulasta njani. Masha. Wena ngowami ke manje sukela namhlanje. Ngowami ngincabula lapha. Sure ndabuko. Efethu angishayisile la ngakuwena mfethu ngilama steps ngiphethe wona lentwana yabo. Ngifuna ukubekela yona kahle istory ukuthi ithini mfethu yabo manje mina ngiyezwa into engichazela yona yabo. Ngizozwa kona ke ndoda uthi somisa kanjani awuphuthume ngila ngaphandle mfethu. Ngila kuwena ma steps. Alright bafa sikho isimongo zobamba ngawo. Manje wena ngiqhuthumela amehlo ziphi? Ngeke phela ngithi ngize ngawo la lokho bhizi ngibuye emehlweni. Jack Costar Entertainment. Ihamba kumnyama kulendlela ngiyabonisa ngele kupena abanye babosinzelela yazi futhi udaba lungehleli khona lenyoni ekuthiwa uMasaladi futhi yazi isuyavela ngibamba inkunzi awucabanga uphaqi ngathenga umushana uzongidayisa uthi akubona ophaqa bakho lapha umshana uchaza imbodane mfethu yabo angiyizwa mina lento ayichazayo yabo manje labantu bafuna ukusibuyisela emuva kule mpilo esesigayisafundi ukubuyela kuyona bana bafuna ucabanga ukuthi simise kanjani efethu simashele kubona la bafethu abakazi ukudala kwenakanye la kumshana fethu uyazi na fethu usho ukuthina fethu nanoma yena edaleka kuyena fethu ithambo lethu amfethu yazi fethu fala fakho azokuthini indaba
asisishuye la mfethu yabo vele sinqola amathuluzi abe ngakuthina yabo Mfethu ayikho. khona sokwazi noma sihlangana nawo nenkawu smasha nayo baba Asifani. Wazi ukuthini ke ntwana mashele endlandleni sokufica endlini yabo sathi shuye thina ngalaza amarazi ubamba ngotime shanga ngabhayizi akaphindile wena razi abela ngiyakwazi aphindiyo Yeah. Okay, yeah, I see people, them lies. Money bangers, lolly. Labo bemasha nezeyes. Gang if she woman. Yeah, they give me the light, foolish. Like in the back, if I talk a punish. Putting pets on the Hey bafethu angishona bafethu kahle kahle engisuwele ubala le magani zentengekho kahle kahle itsinda balofana kona nazalo umtsala mfana futhi yajwayela yabo indaba yakhe futhi ukuthi nje yabo kuthiwa kuhlala noma kufike yabo iyangihlekisa mina nto manje mfana omncane yabo lazi kuzwile kuthiwa ibudlalo abishado ayidalela nje mfethu lento bayi ulade iqagula la yazi ngishaka ushaya ngethuluzi bamshana kanjani wena ushaya ngento yokusebenza lo mfana hey bafethu niya kanjani intwana edlala first elokishini ngethuluzi bafethu yabo kodwa bafethu yazi nini mina ngivala ngayo bafethu ukuthi asivale indaba lokukhuluma nomshana manje mina iyangicika ngasilokho udlala intwana sibadala mesifana ngayo bafethu uphi uncazo walo ngifike nje la elokishini ngimbuzo ngawulele mfethu umshana sambe kakhulu naye mina ngoba sitsho ukuthi sayibona le nkawu kwangenzeka-ke sagcina siselanda nayo ibandla yabo kodwa nca sovuka kusasa siyi-athende ngoba nawe usukhona futhi What? 2 minutes. Khahle. Yo. Zokukhahlela ubuso ikhala tsheke libheke ngaka left ngikhathela indolo khahlela indese iqhatha izeft ngikhathela amaqakala khahlela indlebe ngikushiya udef udideke uqala sizwe lokhu ungakabi veg khahlela ucobeke khahlela ibhoha kibaleke khahlela kini nase police station amaphoyisa axakeke afika ubaba wakhe ezolamula naye agaqele wethi sumoya ndodana manje sekwanele khahlele futhi le phansi manje unayidinga ukukhuluma ngisebenza imali amaphosa naye ngimkhathela ikhala mbuye ngize kuwena ngikhathela umqala lapho sengiqedile nge-private part ngikushiya ukhala zokukhahlela umfome ngiphinde ngikhathela unqome ngikhathele wome ngikhathela intombi yakhe ingiqome ngikhathela uphalala malume hayi malume Mshana. malume sekufikile Kanti uphuma phi mshana? Manje ithini ke mshana la elokishini? Iyabafana kuthe bayibambe inkunzi la. Razi nami ngeke ngayizwa le ndaba bayishubisa labafana la estradini bathumana nophuthu futhi benjalo yabo ukuthi wena nhlalo kunomfana omncane kuhleze kukhulunywa ngaye le lokishini ekuthi uyahlupha. Razi eplaza uqinisile nami ngizwile ngalofana yazi Akusho-ke wena kini ke uzongihlupha ngayo namhlanje wazongqonqozela nje ngoba nje kwawena ngahlupha nje. Awu Razi mina ngihluphi Razi yangazi nje mina unhlalo wey'ngane bengizokuhlupha imali encane nje Razi ngifuna ukukhipha imama yazi Yona imali eninayo ke le mina nhlalo ayisekho enye imali bahlupha abafana. Awu Razi iyona mali onginika yona le mali yamagwinya Nhlalo ndiyasho yona mali eninayo le aninayo imali aziyahlupha wena kumele undiyeke ndiyamntolala sesendiyavuka nje emsebenzini. ikho inkinga Razo mali yamagwinya lethu amanye abantu ungakhohlwa ngangani sangigxile Shosho. No, betsanga lapha ethasohlangana la eduze. Sho mfethu mina ngithi sengisendleleni mfethu ngiyeza lapho manje ngizobe sengilapho. Yes, ulo wena man. Hayibo. Kathi semhlabeni agogo wakho na la Hey wena, iphe ifoni. Oh no, ifoni. Letha la nale phangolo, usefe usuku.
Oh yes. Wena uzokujwayela mfethu ufuna ungidukela sibhamisa. Qhavuna nawo ngiqhavune mfethu. Phela bengaboni ukuthi wena nje amziphi. Bona, deserve le. Ngoba insuku zakho zisondela. Ngehlisa umoya. Angitshezi ngehlisa umoya imali yami. Mlupane bengaboni ukuthi wena relax. Awahle phela Mlupane angini ngiyakutshela ukuthi relax ziphi. Ukuthi wena mfethu khona abanye oline engifuna ukuyobasebenza yabo. Wena azithene everything. Uthini va? Dake. Masimba la umthona wena. Wafethu kade ukuthasa kanjani mfethu. Ngangitshela ngabanye oline futhi kusakhona oline kusamele ungidalele yona vele zishaba. Azini Bram okay kuleya ngizokuphesha yes ngizokuphesha imali yakho kodwa sofika soyishaka ngale bhanga. Forward ngishilo azodla umasala. Nangisansa mangitshele lento yami nayo izophela lapha emshadweni noma ngizophelela nje la. Sobona. Kodwa nami uzoyiphatha kahle. Yazi sasami. Yazi nawe mina nawe ungathenolo nje. Ubone sanga. Uyishoba nesanga. Beba Ngekuthanda uzoyikhayisa. Ngiyada noma ungakhala ngizokuthulisa. Ngithi phela ngicela usilibele ungifanye ngalezi ngane lezala ikhona. Ungayenzi yona. Angifuni isiphinde sixabane. Ngene yazi ukuthi ngiyacela. Yebo ngiyazi. Yima manje sithini lo? Yini wena mbuya ngathi uzokhuluma nje. Umuntu uzabela nje endlini makunje Faka ufuke wena ngikutshene yes. Non samthanda lo. Hayi efethu wenzani mawenza kanje? Hayi efethu hayibo kusaka ke thoyi yasanalo ganami yasanalo Yazini silent because sekhuluma mina manje kutshene wena. Thula. Mfethu bengasuthi uphethe umlilo wangempela. Unyaka wena mbonga wena. Yawana yaka lejako. Ufana nawe, ufana nawe. Ngiyaxolisa. Yini? Ayikhanyi vele lezo vele. Yazi ngithenini mina Ndabonga. Unolayini kufanele usudale lapha ntambama. Ntwani nje Ndabonga. Ndabonga namhlanje ebusuku laphana sophezulu imali engango-220 mfethu. Ha! Yebo Ndabonga. Tshela baba, ashela. Tshela mali leya. Ha? Mali Dabuko. Mali leya. Dabuko. Mali Dabuko. Ndabuko asithi ushila egaraji sewuqolo usengilisa le. Lo amafoni. Mfethu ngibona ukuthi mina siphele sibone sesiyibona ngelinye ilanga lebhahla. Kodwa buka bese ngifikile la kokhila khaya mama. Mfethu. Awushaye sephula sabuzini bese ngime ngawo la yabo. Hayi khulileka mfethu ngizofonela uMasalad manje mase sibuyela kuwena mfethu yabo. Ayikho inkinga salungisana emalini. Showcase. Azintwana zami ngivalele ngapha. Mfethu. Salute. Ayizaqala ke phela. Mfethu. Mfethu. Sengingawo phela mfethu la koKillers mfethu. La koKiller gawo. Kanti wena mfethu utheni bouquet nalesi febe ngoba uthi ngitheni bouquet la iKK nje mfethu. Ngila mfethu. Hayi kifle mfethu yabo zokubamba.
Mfethu. Lenyoni angibambe inkunzi. Dali noba ngeke ongekho nje simyeke. Hayi baba mfethu Sikhona ngoba inkunzi ayibuzi. Wena. Tseka wena. Tseka. Suba inkunzi wena. Tseka nomzimba lo. Tseka wena. Manje bathi akuseve sawuphuthuma kushubile namhlanje asazi ukuthi spot sami skip so awulo awuphuthuma angihlalisa ngibona ngijabulile namhlanje awumthazi imali yami namhlanje usho kanje futhi ezokufaka imali nomthazi ubanile nyene ezokufaka imali ngoba phela ngikwazi ukunalo hawo nafisa enye intwana yami sikho isidingo futhi siwazi igama futhi hawo azubanile osele zodlala ngawo khona usele ngixabene naye asibra wami sishova amaphepha azi futhi kunoline abami ngishaya ngabo ngakunezwe lonto le manje ngabona umnqamathi sifuna bheke phezulu uma ngishaya qala sikhothi liyanqamuka futhi ayizwe lonto le Second. Hey, Renee. Wena ziphi into zethu wena? Tshena zishaya simasasa. Ashaya laki. Ngoba mfethu thula wena. Lesi esakho sukela namhlanje ndaba usiyaphantayo manje yazi sebenzeke izinyoni. Gangster la. Bese sifaka. Hayi mfethu lalela mfethu. Yabo mfethu makubona mfethu mfumfu. Le ntwana lema vele sisebenze fast indaba yayo yabo. And ngiyazi kuthiwa khona lesihlama hamba naye. Laba mfethu kuthiwa bana mamede inqwaba. So ngaze kugcina kuyithina nathi sibalonisa la mamede. Yazi na senze njani? Siqondise indaba lomthaka. Vele khona nane pipe yabo. Kodwa sitinde lomthaka buye bese sixoxa lento lesiqondise lezinto. Uthini wena lapha? Okay mfethu ukubuka lo mfethu ke sayifaka nje sibheka yona le ntwana le siyashisa elokushini. Hawu na mfethu uqinisile wena bafa yabona ukhuluma kakhulu akusizi. Mase lokho sixoxa le ntwana engasijabulele. Ngitshela kona mfethu yabona umshana yajwayela umshana sephethe kakhulu. Hayi senda bonke umshana. Bafethu ngibanjezelile umuntu lapho bafethu ayekaze Simbambe la. Ya eksenda ngobusahlala phansi yabo mfethu vele sisebenze indaba lomshana yabo. Manje bafethu siqondise mfethu vele besimngawe mfethu. Kumuna sesiphumula umngane. Mfethu uyiphile phone lo. Hayi mfethu ikhona le phansi yabo. Ngiyiphethe. Hayi ekseba mfethu yazini bese ngiyifakazisa nibambe nanithola ipower yabo nithole nomfutho ukuthi asiyahamba bafethu sambili. Mfethu ufike emhlabonzima mfethu. Oh hayi okay ngiyenza manje mfethu ngashayisa manje nawe. Indaba umuntu adabile futhi sibuka ngishaya idrama kanjani ayenzile nangu story. Sure mfethu. Shayisa la. Phatha ubhobho likama sihambe baba. Sekethima.
Labanye abafethu engabala bafike bangihlukanise cabanga kunalo. Ntwana kanjani manje box kanjani ka? Bangiphuca inqemo wamanje. Bafethu, showcase lezi hlama lezo masaladi. Qondile yazi izihlama bese. Mfethu, awubachazela abantu mfethu. Ivesteli imhlophe noma uyiqonto ezimnyama nje bahambe ube babili nje mfethu. Hayi kuseyazi intwana. Azina sishona khona vele bese sithophe kona. Abantwana lawa afana bayajwayela noncazelo vele bamenzana. Ngakho mina ngithi mam out asiyifakeni njengamanje. Mfethu lalela akazi nasimashini afethu mshana sabo. Sabo phaka pho. Labaphatha kahle. Azeni indabuko bambe lezi imfakazi lezi futhi mina ngisathi shwela kwemalume yazi Linda ngale yabo. ayikho ngaphandle nabo. Bamba wewe. Afethu Jason. Show so bamba. Upa mchuzi wako. Nenda mbele bado. Bado. Sasa Pusat! Salah, lepas kau funglah jadi. Shot untuk bapak saya dalam sampai sore. Bisa kau nuasa. Lawan. Ayo, campur. Lawan jadi. Bapak. Jangan, bapak. Bapak. Ngala ngenze sihlangane nabo la ngaphambili asifa. Tanasa! Indoda ikwazi umuntu owodwa Hayibo mngani. Konstare ngikuxoxela sona. Wozana mngani aphe ngikwazi. Wozana. Hayibo sasama nosilenda mfethu. Zabantu inkunzi abanja ngapha sepasage cabanga. Hayibo mngani ke nilofana ithomba saladi. Hayibo mngani ngathi yamazi ngathi ihleli nawe ntuthulu kanti yamazi mngani. Hayibo uyamfana ngimazela bamba umunye ade inkunzi lapha ngasengilondo uyahlupha nje. Phela nawe wazi ukuthi ngaso story. Hayibo phela mina mngani ngijabula ukuthi useshonile. Mngani amafoni ethu nezimazi esinamazane ethu. Hayibo Jomi inyembe zethu yazashonile.
She likes the way I look, I touch her. She likes the way